Ngiyangaqephuza wasukuthi unikezile nangahlale ntwana. Yavunywa yibo bonke abantu bathi imnandi. Ngiyangaqephuza wasukuthi unikezile nangahlale ntwana. Yavunywa yibo bonke abantu bathi imnandi. Ngiyangaqephuza wasukuthulile zithu mangifonya lesisane. Savunywa yibo bonke abantu bathi imnandi, bona bathi simnandi. Bafana itshalatsha ilizwe, vumani bo. Uma sifikile yami bafana kwenzenjani? Ngibona uxhamazela kwensiza endala ngentshebelana. Uma sengikhalise sami wena mfana usizunjani? Ngibona uxhamazela kwensiza endala ngentshebelana. Mina ngikhuluma nensizwa phendula abadlwana bafuna ukungithiniki bekwende sona enkabi. Mina shaqelana nenkunzi phakama amathuni afuna ukungenzeni ekubeni sibone enkabi. Wena udelela kanjani delela inkosi? Wena udelela kanjani delela ibhosi? Kanti udelela kanjani delela kanjena? Ngithi udelela kanjani delela inkosi yabasha? Kanti udelela kanjani delela uDixo? Kanje udelela kanjani delela kangaka? Ngithi bayangazi njalo bayangithanda bamabalandeli. Ngithi bayangazi njalo bayangithemba bamabalandeli. Kuze kwakhuluma isoka labanyama lachawo. Zwana ukuthi belithini kimi nje limbuza kanje. Bakhala kangaka nkosi yabasho usubathinte kanjani nguthunuka amanxeba. Bakhala kangaka Dixon ndoda usubathinte kanjani nguthunuka amanxeba. Ngithi bakhala kangaka nkosi yabasho usubathinte kanjani ngubathinta amanxeba na. Amakhosi, amakhosi. Kathimula kanjalo bafana bami inkosi yabasha ngithi vulana amasango ngingene phela ngaphakathi. Uyazi ukuthi mina ubani. Angithi mina ngukhutshukhutshu ukuhamba kwesitimela sijahile bafana bami sihambise konwawo. Ngithi kusayilo njalo wethu ithendele lalimhlophe balithela ngodaka ngenhloso kulingcolisa laphenduka laba malamahle sebeyalithanda abantu ke manje. Kuseyise njalo wethu isikhwehle esikhala entabeni entathakusa baphuma izakhamizi zonke zithi ziyasingela amathema befika basidinga bangasitholi. Badlula kanjalo kule ndawo felani-ke njalo. Ngithi yimi njalo wethu ngushoti mantindane kodwa umude ngemisebenzi yakhe. Yazi ukuthi ngubani njalo. Yile nsiza emnyama ngokwebala kodwa emhlophe ngemisebenzi yayo njengobani. Awothi ngithule ngoba uzagcina sokutaza ngitshela. Ngithi mphindile futhi bafana bami ngabuya kulo nyaka ngithi phambi kwami nje angifuni nginyathela kwasani kuhle kwesitimela. Kwazule nkosi yabasha sebevumile nteke Disemba bafana bami ngingaze ngiphela amandla. Nkosi yabasha. Ngaze ngahlekwe bafana ngiqale ngamuphi. Nanku kuyadabalaza phambi kwami kuyagijima kune. Woza la, woza la, woza la. Nanku okunye kulihlaza lapha, kulihlaza lapha. Woza lapha wena. Ngithi ngihlala ngubona mfana wami lapho posta khona njena lapho faka khona nje lilodi Jericho phela. Facebook liloda, TikTok liloda, nakuphi nakuphi. Hawu mfana wami awungene emashop lapha nje udinga iy'mpahla. Ngithi ngahleka ngaze ngoma mngani wami mangabe sengisiza le ngoma yakho ethi wawuthini? Esitayela sami ahlanyisana bafana. Ngathi mhlambe ngibonile. Ngase ngithula mfana ngingamamela, uthe uma ufike ey'bongweni zakho ngithi mhlawumbe uzoyibonga ngento ezayo, ngase ngikuzothi ngamapheka nomqoqombo mina matata umqoqombo uvuda kuqala ngisale mina. Hawu, ngase mangala ukuthi hawu, unjani lo mfana. Ngithi ngifisa ukutshela bonke abantu umngani wami ukuthi wena uyisehluleki. Ngithi ubonakale ngakho mfana wami ukuthi uhambe utshintsha zonke indawo mfana wami, uhambe urikhode lapho, urikhode lapho, utshintshe zonke indawo. Ngithi uze wawela khona emtshineni omkhulu ku-DJ Costa lapho ufika wakufaka ebantwini khona, awuboni futhi nalapho. Ngithi ngizokubhonya mfana wami, ngithi ngiyakutshela mfana wami, uzobe usuyishiya umculo kodwa ungakuhambe utshela abalandeli bakho ukuthi yimina engawenza utshele washiya umculo. Ngithi ngakubona lapho mfana wami ukuthi unovalo futhi uyangesaba. Zayiqathiwe phela mfana wami kwenye indawo, kuthiwe nawe uyabona, ngabona phela igama lakho likhona lapho, ngithi mhlawumbe uzokubona uqhamuka emcimbini. Bafika badlala abaculi bonke baphela, ngisho lutho nje wena, lutho nje wena, lutho nje wena. Awu, salinde salinde salinde, awu waze waphela umcimbi. Ngithe uma ngifika endlini mfana wami ngu-WhatsApp, ngase ngibuza ukuthi kade khona kelephi mfoka lokhu njani, wasungitshela ukuthi hayi phela ngithi bhuti laphana ngibonile futhi ukuthi ngiselamagidangoma, so kade kungayenzi ukuthi ngibuye futhi mina ngisebenza ngapha phela, uyabona into yakhona futhi ngisuke ngabona ukuthi sekukhona wena, so uma ngabe ngifika mina ngabe ngingasanakile. Ngathi hawu, awuthi ngikweke lapho-ke sengiyobuya kuwe, nanko kunye nanko kunye nanko kunye kuhamba kuzibiza kuthini esemo selisha. Hawu, angisakuqondi-ke manje ukuthi sewuthini mkhaya, uthini? Hawu, suka madoda. Ngithi kwangizange ngeziningi emngane wami, kodwa ngicela ukhuphule iphimbo lakho uma ngabe ucula ngisho nakulo engineer ngoba uzomhlaza. Culela phansi nje kungathi ingoma uyazi, cula nje phansi ngathi uyacula. Uma wenza kanje kudlaliwe ngabantu. Ngithi ngizwile mngane wami uhamba ukhohlisa abantu uthi wena uyi-SMS elisha, kodwa nje uyakhohlwa ukuthi i-SMS yinto zemandulo nje, manje sekusebenza i-social media, o-WhatsApp, o-TikTok, o-Instagram, ngena lapho uzosithola thina. Ngithi awuthi ngithule lapho-ke mfana wami, ngingabe ngisakubhonya kakhulu ngoba ngizogcina sengimosha idatha, kwazise phela wami abalandela umculo wami bawumamela online, online. Kwazule nkosi yabasha sebevumile ntoketiseni bafana bami, ngingaze ngiphela amandla. Ngithi sawubona bhuti wey'buko, sawubona bhuti wey'buko. Awu, ngizwile mngane wami kuthiwa usihamba uyibiza ngo-BK, ayikho inkosi ewena nje. Bese ngizwiza ukuthi kuyathatha kuthathani, bathathe bathathe bathathe, ngobani laba abathathayo, ngoba thina nje sisekhona la emculweni. Ngithi ngihleka ngize ngome mngane wami, mase uhambe estudio uthi uyorekhodi ingoma, mase ufika nje ufika ukhwehlele kuphela uthi hohohoho. Angazi mhlawumbe mngane wami lolu khwehlela lwakho kumbe une-flu engapheli. Hhayi, kuya-ke sikudingele thina, sikuthandazele nje, sikuhambise nabantu abangakulungisisa. Ngithi bewuzolungisa ubani wena ngale movethi yakho siyigcobisile ngisho ngoba usuze waguga umncane mfana wami. Ngithi kuyokusiza ukuthi uyinuka amaphaphu indoda ungazijiki ubutabane. Hawu, suka madoda, awuthi ngibeke lapho nteketiseni bafana bami, ningaze ngikhathale. Kathi ngathimula njalo nanko kunye kuzibiza uthi uyigeza lakabani lakabani. Hhayi, ayikho nje la, ayikho mbhema, sozwa kwensizwana, sozwa kwensizwa. Ngithi nje ngaze ngoma mngani wami mhla ngiku-WhatsApp lapha ku-WhatsApp wami lokhu ngitshela ukuthi hhayi phela mina ngidumile, angiboni ivukani bonke laba abantu abaqambayo, abantu abacula kunami, abantu hhayi vele, hhayi mina ngiyacula, mina ngidumile. Ngase ngithi ba ngithe ma ngiphuthuma lapho ku-social media ngithi ngiyomamela umculo wakho mngani wami, ngase ngithola amagandi into engavuthiwe sidala, ngathola kuluhlaza njengombala walowo mfo. Bathi ubani? Bathi usidakhosana. Uthi ngithule ngoba-ke angikho lapho. Ngithi zwana-ke mngani wami, ngikutshele lezi ndaba. Ngithi yeka mngani wami ukuthi uma ungabe uzazi ukuthi libhimba uhambe uyibiza ukuthi nguyetsholotsho, ngoba phela uzolihlaza le ndawo yakithi. Awuvele uyifihle nje, uyibatshele abantu ukuthi hhayi awunandawo, awukwazi nje la ukhona, mhlawumbe bazokudobha nje uyokuzwele mngani wami. Ngithi angikwesabi-ke mngani wami, uma ngabe unenkinga nami ngithi ngongifonela noma ngisendele ilocation nje ufike la engihlala khona. Awuthi ngithuleke la, awuthi sibuyele kulo lo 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 lo. Ye bhuti, uthi ubani? Uthi ubani yembongolo? Uthi ubani ugibela imbongolo? Angisakuzwisisi wemngani wami, angisakuzwisisi wemngani wami. Ngithi ngiyazi mngani wami ukuthi lasuka phela ogama, ngoba wona wayesikhonze kakhulu phela imbongolo, sizowayeka nje ukuthatha umfazi uthi hhayi sengiyofela lapho mina, angeke phela ngisayeka, angeke ngisayeka. Ngithi ngizothatha leso sibhaxu mfana wami ozibiza ngaso, ngibe sengidala khona, ngibone ukuthi kuyovelani. Angilesabi phela mina ihlazo, angithi ngiyinsiza. Hawu, bazudle ngosabasha sebevumile nteketiseni izinsiza zami sambele. Hhayi mfana, mayikishiye yasuke iqhatha ingaxabene ingashiyi nesoko. Imawo DJ Costa, ngithi ubhadele yenza umsebenzi, asikukolodi lapho ezasebruna Jos Records. Sagcina sidalabha nawe ukuthi ushaya amahithi, sokudingela iceba, ngithi asiphelela phela thina sizinsizwa. Ayizoyithulela nje ngomoya wesonto. Ngithi ngisuke ngalibala ngalezi yinikiniki, ngacishe ngakhohlwa abafana bami ukuthi ngubani. Angithi mina ngithi ivukuvuku mina impahla yomyanga mngani wami, ngithi nawe uma ngabe uhluphekile woze uzogqoka iyokufanela leyo mpahla. Ibheke elikhulu size 11, ngiyakutshela mfokazana, nawe ngeke ulungile. Ngithi yini njalo wethi ilanga elaphuma elinye lingakashemi. Angithi phela ngintaba encane egobhoza okudlula intaba ey'nkulu. Ngimafela izono zabantu kuhle kaJesu. Ngomaluma bamthandi bambize ngegoli. Ngimahleka nezitha zakhe ngoba awuthi ngithule. Yimi njalo wethu ngumalandelwa ngomkhonto evuza igazi. Ngithi yimi njalo wethu ngumancela inhlonipho kunye nenjabulo kumamakhe, khepha abanye bencela amazondo nawe abanika wona. Hawu suka madoda. Kwazule nkosi yabashe sebevumile nteke Disemba fana bami ngingaze ngiphela amandla. Ngincamncamu lo mnandi obone ingane kuhle kathukela zabonakala nje ngokucela impinda nangelanga elizayo futhi nangosuku oluzayo nangonyaka futhi ozayo bafana bami. Ngithi yimi njalo wethu ngumagijeza imbongolo abanye begijeza amahhashi maqede ifike kuqala yena. Yaze ensizweni ngithi sawuye lo mfana obone insizwa zamkhumulela iy'ngwane zaguqa ngamadolo phansi zathi sesikuvumile mfana, bese kuthe intombini. Ngithi ngibonye ngamatshintsha mamatheka mvezela amathanga ngiqokela izicephe ngangazi ukuthi ngabe sekhona-ke lapho kwinkosi yabasha. Sewuye njalo wethu nguDix wadida amadoda edibene kwelaseDurban kwadiyazela amadipho edidwa yibudididi. Ngithi yazi ukuthi ngiqhamuka ngaphi bafana bami. Ngizalwa khona eTholotsho, ngiyisiqholo sejwane othandayo, ngasho nje kanjena kimithi. Isiqholo sejwane esiqhamuka sipholozela kwaqhaqhazela amaqhikiza kwaqhamuka umqhele esiphaqeni salelo qhikiza eliyiqhinyana. Seyinkosi yabasha ngokushosholoza ngoshameni ishinge eshela shayela elishimano kashakadula amashampulani kwashikila amatshitshi wonke atsho ngazulu inyathi. Ashila hawu ngiteketiseni bafana bami nje ngingaze ngikhathale. Hawu bafana bami sengiyazibeka-ke induku manje. Awuthi ngibonga abalandeli bami ababenami noma ngabe bekunzima kangakanani. Ngithi ngizobonga uSibusiso umfakasizibe eTsholotsho. Ngithi ngizobonga uSimiso umfakatshabane eTsholotsho, kodwa mina ngithi inkosi yabalandeli inkosi yabasha. Ngithi kujabule wagiya uthi emabuza, kodwa mina ngithi nguthi majahana phansi emiguza wathi khuphuka lapho mfana ngiyakuzwa mina. Ngithi kujabula unqabuthi umfokadawu phansi eTsholotsho, kodwa mina ngithi kuye isoka labanyana. Yindoda emfitshane kodwa emide ngemsebenzi, ayiphindi ibe nsundu ngokwebala, iphinde ibe mhlophe njalo futhi ngemsebenzi yayo. Phansi eTsholotsho wathi khuphuka ngiyakuzwa mina. Ngithi uyajabula umihlo umfokadawu phansi eTsholotsho. Uyajabula u-ona umfokasibindi phansi eTsholotsho njalo. Hawu ngiyathanda eTsholotsho njalo. Ngithi ngigqume ngagquma ngagijima ngafika kwelekolopane, ngafika ngathola uwankela ukulube naye wathi hawu bafana bami, wangamukela nje naye ngezandla ezinhle. Ngafika ngagiyela ngakhona futhi. Ngathola umfana wami uClement umfakakhuphe naye wayivuma futhi ingoma kwelesolupane. Ngathola uZethi kodwa mina ngithi ngukwazi usamamoyo naye wayivuma futhi kwelasePlumtree. Ngase ngithi awuthi ngisukeke lapho ngigijime ngiyele. Ngithi ngiyagiya abafana bami nje ngiyaqamalaza ngiphinde futhi ngingakhohlwa phela ngoba legcina selingilahla idlozi elikhulu. Ngithi uyajabula umama omncane luyande phansi khona le bhingini, kodwa mina ngithi ekhaya kuseTsholotsho uyayivuma naye ingoma uthi hayi ngiyakuzwa mntanami khuphuka lapho. Ngithi ngizogiya ngigiye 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 futhi ngiphinde futhi ngibonge umama okunguyena ozalayo ngoba kungayisuye ngaba ngikho nje lapha engikhona. Ngithi ngizobonga bonke abantu akade bebenami emsebenzini yami noma ngabe kuthiwa imvula bezinetha kangakanani, kodwa baqhubeka nje banami bathi hhayi mfana lapho ofa khona siyofa nathi. U-Ezekiel Nokhi umfana ka-DJ Costa phansi eBruna Jones. Wayivuma odadewethu abambadlwana nabo bathi hhayi siyakuzwa mnewethu khuphuka lapho. Ngithi uvunywe uConstance Nkomo eTsholotsho. Wayivuma uLishazi Masuku eTsholotsho njalo. Ngithi ivunywe uKaoni njalo eKhezi emaphisi. Awuthi ngigiye kanjena nje. Ngithi wayivuma uLisini Moyo, wayivuma uWendy Moyo, wayivuma uLorraine Moyo. Hawu suka madoda. Ngithi ngigijime ngakho elangakithi yafika futhi yavunywa egumeni lasekhaya kwamama ngodadewethu abancane nje. Ulesisa uMaphinki kunye noShante kunye no-Iphi bonke bathi siyakuzwa bhuda ke khuphuka lapho khona. Hawu ngicitshe ngakhohlwa. Ngithi wayivuma umfundisi wami omkhulu uSebastini Nkomo phansi khona le kwezaseBruna Jozi wathi khuphuka ngiyakuzwa mina. Hawu ntandazele mfundisi wami konke kungabe kungihambele kahle ngiyabonga. Ngiyinkunzi evele ngelunda mina phakathi emhlambi ezinye inkunzi azange ziyihlabe ziyayisaba, ngithi phela ngumaphonga besabe mina uma ukwazi mngani. Umafohlozo ongene sefohlozela kulo mcula, ngithi phela bathe uma bedinga isikhalo ongene ngaso basidinga bangasitholi. Baphinda futhi njalo bambona sengale ngangaphandle futhi. Ngithi ngizondlisa abafana bami into engingayidli namhlanje. Ngithi ugile u-Honest Sibanda phansi kombamba, ijonge elihle mbali baba. Udadewethu uNompilo eBulawayo, awu suka madoda. Ngithi ngu-Osama Bin Laden uyayivuma naye phansi emkhodisani wathi hawu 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 suka madoda, hawu suka madoda. Ngithi nikeza isitulo ngu-TM Mabuza, kodwa mina ngithi ngu-captain wama-90s phansi khona le mguza wathi hlala lapha mfana ungabusanyakazi. Angithi phela mina ngunyolova bafana bamolumeko angasalela ukudonsa, uthi ngithule lapho ngoba zagcina sokuthiwa sengithe. Fakaza DJ B mfo kaGolide. Ngithi ngisathanda ukubonga abalandeli bami ababili phansi le kwelaseSwazini. Ngu-Innocent Yamakhabane, hawu intombi enhle ke leyo. Kanye nonkosana yenu, hawu umfana wami ke lowo. Ngithi bajabulile bonke, ngithi kuze bajabule uPholani umfo kaDawu naye wathi izwakele ingoma bhuti omdala. Asambe lapho. Bayivuma i-happiness umfo kaDawu, kodwa mina ngithi happy happy. Iphinde njalo yavunywa uYolanda phansi khona le Plumtree koLinda. Kodwa mina ngithi khuphuka mayoliyoni ngiyakuzwa ntokazi. Ashela mshilo, ngithi izihlangene kanjena mngani wami imshina, ngithi phela edeskini ngisaphetheni uDJ Costa Nisto, kodwa mina ngithi hlula bevimba umfana omfitshane ngabomo. Awuthi ngithule lapho ngoba kuzogcina sekuthiwa sengitheni. Sengivalelisa nje bafana bamawuzi ukuthi ngithini. Uyivale DJ Costa. Kwazule nkosi yabatsha sebevumile nje bafana bami lonyaka nje, hhayi ngithe angiphele lapho ngingabe ngisalipho.